sibana kenza ukuthi basenza the custom, old custom yalo hengo na uJesu ayidabula lo mhengo so hayi lana amantombazana ngitheni lana abafana abantu that is an old custom bakhoza ukuthi wafika uJesu ngenkathi afika the reason esiphambanweni the time before azoshona kwadabuka lesihengo sethempeli sasihlukanisa the holy place and the holy of holies lesihengo sethempeli so lasidabuka sachaza ukuthi wonke umuntu manje sovumelekile ukungena endaweni engcwele okusho ukuthi manje sonelungelo nawe nokuthi uguqe phansi ukhulume noNkulunkulu wakho uthi Father help me in this and this and this and this so naleyo right qala boya kumpriest uhamba umfundisi uyakuthandazela usho ukuthi pastor I have sinned umpriest ke kube nguyokuthandazelayo but manje that door is opened you can go to Jesus and cry for yourself. Let's continue. Yet now hath he reconciled. Yes, he reconciled us now. Okusho ukuthi usibuyisile manje sesinobudlelwano obuhle noNkulunkulu manje. Our access point is his blood. Uma ngabe uNkulunkulu abheka wena ubona blood. Nakabheka ubona ini? I can't hear you. Nakabheka ubona ini? Ubona the blood of Jesus. Nakabheka. The reason uJesu wa ingazi yakhe badinga ukuthi ayisebenze is because nakabheka wena ubona through the blood. That's why uJesu athi mina I am the Lord and the truth. Okusho ukuthi you can't reach God without ukuthi undlule kuJesu.